Sanibona. Hayi ngihlele emkhokhweni ngane zakwethu. Right. Lana njengoba uGuluva TV namhlanje subscriber ngixolisa nje ukuvezela amahliphihliphi lawo kodwa la siphethe angithi thina mina ngumZulu emakhaya futhi amaqanda lawo amaqanda awu6 pack angithi yabo unbrand then uBisi i-full milk fresh unbrand ibrand iClover no akukhethile ukuthi ibrand lento esizoyenza ngane zakwethu. Mina ngizokwazi ukwenza ngoba ngingedwa endlini kodwa ngicela unganishiyi ngaphandle siseyinhlelweni zokwenza lento. So if ever uthola nawe isikhathi iyenze ngane yakwethu iyasebenza abaningi abayenzile yabasebenzela uyaxuba ndawonye lokhu uxube ndawonye uqala ngamaqanda lawo uwabulale 06 uwathathe uwafaka endishini uwagovoze ngesandla uwagovoze ebese ufaka uBisi ebese ugeza ngakho kundawonye geza ngo9 ebusuku imoya yakhe sezoqala kahle nabakini bezokuvakashela ngaleso sikhathi yonke into yakhe izoba right bekufike right uyabo. So lezi zinto lezi ugeza ngakho ngama ugeza ukhuluma yonke into ofuna yenzeke ngabe ufuna ukuba induna emsebenzini ngabe ufuna ukuba imanager ngabe ufuna ukuba isupervisor ngabe ufuna ukuthola umsebenzi ngabe ufuna ukuthola intombi ngabe ufuna ukuthandeka ngabe udiliza izitha udiliza intebe wemahlombe akho kuzo zonke lezo zinto angisiyona inyanga ngane zakwethu kodwa I do follow izinto ezizosiza ukuze nami ngikwazi ukuthi ngizonipostela la zekwazi ukuthi zinisize. Usubscribe namhlanje uNhlahla ngane yakwethu sebenzisa lezi zinto ukwazi ukuthi ubone ukuthi wenza kanjani. So wenza njani ubulala amaqanda aqala wafaka endishini hayi indisho yokugeza indisho kungaba mhlawumbe isikhaftini lesi kodwa isithi asibesikhulu uxube ndawonye noBisi ebese namo ugeza mhlawumbe uyabo umuthela amanzi kanje hayi ngifuna ukuthi omunye uzokwenza kanje uzoqala abulala amaqanda agovuze ageze ngawo akhulume aphinde futhi athathe uBisi ageze ngalo like urinsa uyakhuluma futhi nakhona ebese emveni kwalokho sewenza izinto zakho ziqonde ngane zakwethu sihloniphe sazi ukuthi sex iyabulala into zakho ngaso sonke isikhathi ukulala nomuntu uma nje uyijongo awulali nomuntu noma ngabe nini ukipitile usafuna umsebenzi ungasebenzi uhlala endlini zonke lezo zinto lezo bafethu suyigweme. So asizameni bafethu asizame sonke i-channel yakho le uGuluva TV imina uGuluva yonke into engaphansi kwami ngicela ukuthi subscribe ukuze sizothi siphinde sithole into eqondile ngane zakwethu. Uma kukusebenzelile khuluma phela usho ukuthi kukusebenzelile ukuze nabanye bezobona ukuthi bengadlali ngabo. Uma kungakusebenzelanga sokutholela futhi okunye okuzophinde kukusize sidila nezinto lana ngoba nathi sabantu abafana amatoho sidila nezinto ezokwazi ukuthi zinisize zinifake inkahlambeni akekho umuntu ongayifuni imali ngane zakwethu. Asitry this two ngicabanga ukuthi yonke into icacile ngibeka ngomageba ngoba ithina nje emnyama ehluphekayo laba abanye babukisa ngathi. Subscribe ngane yakwethu uphinde futhi ucomment masukwenzile usho ukuthi kukusebenzelile. Uma usazokwenza noma usukwenzile usho ukuthi no mina ngeke ngayenza le nto yangisebenzela kanje into ke uzokhumbula ukuthi isebenza uma ukholelwa kuyona kakhulu. Ngaphansi kweGuluva TV subscribe njengamanje sizokulethela indaba ezimnandi nginithanda kakhulu ngane zakwethu.